أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Njengoba ke ngihlale ngisho ke ukuthi ke iQuran amazwi kaAllah, amazwi kaMdali uqobo lwakhe. Kuleli verse leli ngivule isura 18 sura Kaf, iverse uverse 3 noma uverse 4. Walla uthi iQuran ukuze ilethwe emhlabeni ngoba uzoxwayisa labo abathi uAllah unomntwana. Allahu Akbar. Wayundhuru alladhina, isixwayiso futhi isixwayiso qalu kulabo ittakhadha Allahu walada, abathi uAllah unomntwana. So Allah uyaqhubeka uthi ma lahum bihi min ilmi, abanalwazi, bakhuluma into abangayazi. Wala li abaihim, kanye nobaba babo, bona kanye nobaba babo babafundise into abangayazi, nabo obaba babo babekhuluma into abangayazi. Yena Allah uyaqhubeka uthi kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, likhulu igama abalikhipha ngomlomo wabo. Kahle kahle leli gama leli abalikhipha ngomlomo wabo liyinhlamba kahle kahle ngoba bathuka umdali. Okay, then Allah uyaqhubeka uthi iyaquluna illa kadhiba, ayikho into abayikhipha ngomlomo wabo ngaphandle kokukhuluma amanga. Lalelani ke bafowethu, uma uvula incwadi kaMateyu wesibili uye lapha ku13 uzofika ku15, iyasibonisa ukuthi uNkulunkulu wamaKristu, angithi amaKristu athi uJesu uNkulunkulu. So le ncwadi ke engiyikhuluma ngayo iyasibonisa ukuthi uNkulunkulu wamaKristu from ekuzalweni kwakhe wayephilela ukubaleka. From ekuzalweni kwakhe wayephilela ukubaleka. Impilo yakhe yonke kwakuyimpilo yokubaleka, up until kuze kufike ekugcineni. uAllah uyasitshela kwiQuran ukuthi wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Ekugcineni abambulalanga futhi abambethelanga, kodwa uAllah wabadoma, wababhayizisa, babona sengathi benze kanjalo. Kodwa kwenzakalani? Barrafa'ahu Allahu ilayhi, kodwa uAllah wamenyusela kuye, wamsusa emhlabeni wamenyusela kuye. Manje ke umbuzo wami obheke kumaKristu uthi uNkulunkulu onjani ophilela ukubaleka from ezalwa until azasuke kulomhlaba? Uphilela ukubaleka ngoba mawufunda encwadini zikaJohana impilo yakhe yonke ubephilela ukubaleka. AmaJuda behlala emgijimisa ngamatshe, ehlala ebaleka, efika emncane uAllah umdala uthumela ingilozi ukuthi akubalekwe naye ngoba uHerod ufuna ukumbulala. Ukhula kanje emncane uyabalekiswa, noma esekhulile semdala uphilela ukubaleka. Ukusuka kwakhe kulomhlaba wasuswa ngoba ebalekiswa, amaJuda efuna ukumbulala. Uthi ke umbuzo wami obhekene namaKristu, uNkulunkulu onjani ophilela ukubaleka from ekuzalweni kwakhe kuze kufike ekugcineni esuswa la kulomhlaba? Uphilela nje yena ukubaleka. uNkulunkulu onjani loyo? Yiyona ke bafowethu into eyenza ukuthi amaKristu abaleke
angasafuni ukuza kimi, angasafuni ukuza kwami. Nabangani abaningi bamaKristu abakade bengivakashela. Kodwa sanethi sahlala kule nkulumo le engikhuluma ngayo kaNkulunkulu wabo, owabaleka ezalwa kwaze kwafika ekugcineni elokhu ebalekiswa kwayena self wayebaleka. Ngibuza ukuthi uNkulunkulu onjani loyo owayebuya athandaze futhi, kodwa futhi mayefundisa abantu ngomthandazo angazifaki yena. Kanti uNkulunkulu onjani loyo? Uyokhonzwa nini yena? Abuye akhipha amagama ukuthi yena akazange akudunyiswa, akazange ukuzokhonzwa, kodwa yena uzokhonza. Yiyo-ke leyo nto leyo engibalekisela ngabangani bami bamaKristu. Bafowethu, le nto le enginitshela yona iyiqiniso. Ngithi mina kuwe vula incwadi kaMateyu 2 uqale ku-15 uzobona efika emhlabeni wayephilela ukubaleka uNkulunkulu wamaKristu. Sengathi umdala ngasivula ingqondo, asivula amehlo. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.